Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubikwa ukuthi sekudutshulwe kwabulawa abalisa abahlanu bandawonye kwaToyedwa walimala kanzima ehostel eBasuthwini eFosloras. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwidemiti. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi kudutshulwe kwabulawa abalisa abane kwaToyedwa wasinda. Okumanje usesimene esibucayi esibhedlela emva kokudutshulwa kanzima khona eFosloras eBasuthwini. Nokuba imbangela yalokudubulana ingakaziwa kodwa amaphoyisa qinisekisile ukuthi labalisa bafike eGoli khona ehostel bezovakashela umfowabo ngokudabuka kwaButhelezi KwaZulu-Natal eNorth Coast. Kanti ke imbangela yengxabano bengakaziwa kodwa kubeka ukuthi badutshulwe kwaba nzima. Lo osindile kubeka ukuthi isimo singozi makhaza khona esibhedlela kumbulwa kwembezo. Abantu babe nokuphawula okwahlukene khona lapha esikhuleni zokuxhumana ngalo lolidaba. Umlinde Mzamara uthe kunzima ukuphila manje abaphumule ngoxolo abesefaka amajoba amhlophe andiza usenane uthe ngijwayele ukudina uma kukhona izikhulumo ezithi umuntu omnyama kodwa ke sengiyasho khona into engaphelele kahle ezingqondweni zethu. Ezinye izizwe zilwela impilo engcono, thina asikho esikulwela. Into esigudi kuyo ukubulalana nje okungenasidingo. uNtomzeqe uGodo Mkhungu uthe sengifisa ukuba nomshini wokuchecka izingqondo zabantu, ngeke kumayelana nani ngempela ukubulalana okungaka. Wabesefaka ama-emoji akhalayo kanye nesihliziyo esiphukile. Uzekani Shangase ushoni wesitudent uthe kunzima. Wabesethi uBonita Songo uthe hayi uma kunje ngiyobonga ngenile noma ngifikile eminyakeni engi-60 ngoba umuntu akazi ngo-2025 kuyobe kunjani, mhlawumbe abantu bayobulawa njengamaphela. Uma kunje ngenelela Jehova. Wabesefaka ama-emoji akhalayo kanye nesihliziyo esiphukile. Uzama Mpilo Mthembu uthe kwaze wamuba unyaka Nkosi yami uKhisimuzi bazowudla kabi kulomuzi. UMthembu Nomfundo uthe ukubulala sebekuthatha njengokushaya uMosquito, asikhulekeni singaphezi ngoba sisempini noSathane uyabusa kubantu. Suqotha wonke umndeni ubani, uma usuqotha wonke umndeni ubani uyofihla omunye. Wabesefaka ama-emoji akhalayo. uNomkhosi Sibiya uthe indaba yokubulawa kwabantu bandawonye isithando kwanda. Wabesefaka inhliziyo ephukile kanye nama-emoji akhalayo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalo lodaba khona lapha kwi-comment section. Nathi njengezwide media sithi dudu kumndeni kanye nesihlobo nabangani zabathe badlule emhlabeni. Mina nje ntathela YouTube bafethu sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.